Siyabingelela egameni likaJesu. Ibandla lonke siyabingelela ababukeli siyabingelela egameni likaJesu igama umvangelo Ndlovu efolweni. Namuhla isifiso sami ukuthi sibheke indaba yenhliziyo uthando nenhliziyo sibheke kona. Ngicela nje sikhuleke nje kafishane babegameni likaJesu waseNazaretha, uNkulunkulu omuhle nothembekile. Nangesikhathi kunamandla njengoba sizofunda izwi lakho makukhulume wena ngingakhulumi thina. Masingancinki kwethu ukuqonda ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. So la kwisifiso sami bazana ukuthi sibheke inhliziyo. Ngoba nje inhliziyo into eziningi izivela enhlizweni, into eziningi izivela uthando luvela enhlizweni. Inhliziyo iyavela ezweni njengomkhohlisi. Inhliziyo iyavela njengomkhohlisi. So uma sifunda lapha kwaba seGalatia chapter 5 verse 14 wakhona usibheka umthetho omdala elithi iBhayibheli uthanda umakhane wakho njengokuba uzithanda wena. So sikhuluma ngenhliziyo lapho sikhuluma ngothando ukuthi thanda umakhane wakho njengokuba wena uyithanda. But futhi uma usubheka uJohn chapter 13 verse 34 ulithi iBhayibheli khona ngininika umyalo omusha ukuba nithandane njengokuba nginithandile nani thandanani. Kubuya ngazi ukuthi uNkulunkulu wabona ngomyalo wokuqala ukuthi abantu abazithandi beyibona abantu. So abayithandi abantu beyibona. So it is difficult ukuthi uthando umunye umuntu wena uhlulwe ukuyithanda. So uma nje iBhayibheli asithanda amakhaya njengalokho sizithanda thina. Uma mina ngihlulwe ukuyithanda ngingayithandi mina, it is impossible ukuthi ngithande umunye umuntu noma ngithande umakhane wami. Yingakho uzobona abantu ethi ngithaka umakhelwane athuka umakhelwane, but iBhayibheli lithe asibathanda njengalokho siyithanda thina. So ubone okubi ukwenza kumakhelwane, which means umuntu uhluleke yena ukuyithanda yena enhlizweni yakhe uthanda lokho uthando lokuyithanda yena. Because uma ngathiwa uthando lokuyithanda yena unalo kuzoba lula ukubathanda umakhelwane. Hence why uNkulunkulu eshintsha indaba esethi kulomnyalo omusha engininikeza wona ukuba nithandane or sithandane. Uthi sithandane njengalokhu yena uNkulunkulu esithandile. So the same love God has given to us is the same love that we should give abantu. It's the same love that you should give omakhane bethu. So kungabi khona uthando ohlukile wena uthandwe ngothando uNkulunkulu azakhetha indodana yakhe ezelwe iyodwa. Yabo bazokhetha indodana yakhe uNkulunkulu, that kind of love uNkulunkulu amnyezela lona, uthando unconditional uNkulunkulu, uthando olungapheli that God has given to you. But when you give abantu uthando banika uthando oluncane, wena uzibona umuntu omkhulu kunabanye abantu, which means akekho umuntu ongaphezulu kwakho. Kusho kona ukuthi wena uhlulwe ukuyithanda. Yingakho ungakwazi ukuthanda abantu. Yingakho wena uzobheka lapha kwincwadi yamaHubo chapter 51 verse 10 akhona uthi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Ngoba lento yothando iqala ekuhlanzweni kwenhliziyo. Uma inhliziyo ingahlanzekile akubi lula ukuthanda umuntu, and akubi futhi lula nokuthanda uNkulunkulu. Ngoba inhliziyo yakho inokuxokozela. Uma lapha iBhayibheli lithi inhliziyo iyakhohlisa. Uma ukhuluma ngenhliziyo ekhohlisayo kusho ukuthi inhliziyo ayihlanzekile. uJeremiya lo chapter 17 verse 9 uma lithi inhliziyo iyakhohlisa,
ngaphezulu kwakho konke mase lethi futhi yimbi. Ayikwazi inhliziyo ehlanzekile ukuthi ibe yinhle. Uma inhliziyo ingahlanzekile lithi akusho mina kusho iBhayibheli lithi iyakhohlisa futhi yimbi. And the good thing is lithi ngubani ongayazi. Sonke siyakwazi lokho ukuthi uma inhliziyo yakho ingahlanzekile kulula ukukhohlisa umuntu. Kulula ukuthi usho into embi ngomunye umuntu. Lapha kuMatthew lisikhombisa Matthew chapter 15 verse 19. Lithi ngokuba enhlizweni kuvela izizindlo ezimbi. Kusho ukuthi uma inhliziyo ingahlanzekile kuvela imicabango. Ngamazwi ucabanga ngento embi njalo. Yingakho uzobona umuntu egqoma hila ukuthi engathi angagingqika. Athi umuntu ethomoya phambili nehili lakhe phela wena ukwazi ukuthoma ngehilo nangethi nenhliziyo futhi nenhliziyo yembi. Athi umuntu ethomoya ngehili lakhe phambili uthi engathi angagingqika. Uthi uphaphiswa yini? Hayi ngoba ephapha inhliziyo yakho esuke yimbi. Imicabango, imidlinzo yakho esenhlizweni imimbi. Why? It's because inhliziyo yakho ayihlanzekile. Lithi kuvela ukubulala. Uyazi baningi abantu abafile ngokwakho ngenxa yenhliziyo yakho. Bangaka abantu osuthe kubone engathi angafa ngenxa yenhliziyo yakho. Wena nje uma athiwa kuboshwa according to inhliziyo wena unodilika nje okuhlalela. Mathiwa nje akuboshwe ngenxa yenhliziyo akubhekwe inhliziyo. Kuyima umuntu eboshwe kubhekwa imicabango kuyima umuntu eboshwe baningi abantu abangaboshwe ngenxa yokuthi inhliziyo zabantu zimbi. Inhliziyo ayihlanzekile. Imicabango iqhamuka enhliziyo engahlanzekile emimbi. Ithi ukubulala, ukuphinga, ubufebe, ukweba, ukufakaza ngamanga. Uyazi uzanebe ulangana ukufakaza ngento ngamanga uma unenhliziyo embi, unenhliziyo engahlanzekile. Uma inhliziyo engahlanzekile uzibona kuwena ophezulu kunabanye abantu. Abanye abantu bangaphansi kuwe. Kulula nje ukukhanda istory uthi awuyena uNtshontshiwe. Usho lapha awumbonanga ngenxa ukuthi awumfuni. Phela umuntu onenhliziyo engahlanzekile unabantu athi kubona angibaphiwe. Munye kuphela umuntu owaphiwa abantu. Yakho umzulu Jesu wababanye yabo ngalaba omphe bona. But lo inhliziyo embi umuzwa esethi angimphiwe uSpanman. Why ungamphiwe? Ngoba inhliziyo yakho ayihlanzekile and yimbi. Konke okuqhamuka enhlizweni yakho imidlinzo yakhona, imidlinzo yenhliziyo yakho yimbi. So kubalekile ukuthi if you know ukuthi inhliziyo yakho ayihlanzekile inhliziyo yakho siyazazi ingeke Bhayibheli lapha lithe ngubani ongazi. Ayizwa because sonke siyazi inhliziyo yakho uthi njani. So ingakho lapha kuMahubo 51 verse 10 esikhulume ngawo esithele ithi iBhayibheli uNkulunkulu dala kimi inhliziyo ehlanzekile. Because we all need those prayers. We need to have that kind of prayer. Ungakhulekela abantu. Because sine tendency ukuthi dala Nkosi inhliziyo yakhe ihlanzeke. Sikhohle inhliziyo zethu. Phela uma inhliziyo yakhe ihlanzekile ubona ezabantu zingahlanzekile kanti ukhohlwa yakho. The moment ubona into embi kumuntu ila kumele uqale khona ubheke kuwo ukuthi wena sekwenze njani inhliziyo yakho. Ngoba phela awukwazi ukuthi njalo lo muntu ngeshumayela engathi mina bengingafakwa mina bengenza kangcono. Umuntu abezimemezelo engathi bezingenziwa yimina. Umuntu ahlabelele athi mina bengahlabelanga ngcono. When every time uma umuntu enza into uzubona engathi ubungenza kangcono. Inhliziyo engahlanzekile
ifuna kube yiyona eyenza izinto than abanye abantu. Inhliziyo engahlanzekile ubecome abomuntu inhliziyo engahlanzekile uvela afane nomfarist ohlezi nje kuye no right umuntu ongayiboni into enhle kwabanye abantu ohlezi kuyena umuhle. Why inhliziyo ehlanzekile? So asibe nomkhuleko othi dala kimi inkosi inhliziyo ehlanzekile. Once inhliziyo yahlanzeka, leyo kuhlanzeka wazalwane yenza kube lula ukufuna uNkulunkulu. Because awukwazi ukufuna kahle uNkulunkulu. Kufana noma ukhonza, awukwazi ukuzwa kahle izwi uma unengqokozelo. Yabona muhle nomuntu okhuluma kakhulu eceleni kwakho kushunyayela. Amzwakali izwi kahle. Wangazwali izwi kahle, uye uyakhuluma ngala ulanda intori zakhe lapha ngiyashunyayela. So it makes things ukuthi izwi ungalizwi kahle. So nenhliziyo ehlanzekile njalo, inhliziyo engahlanzekile njalo, awukwazi ukuzwa kahle. You cannot seek God inhliziyo yakho engahlanzekile. Uma engahlanzekile inhliziyo kunokuxokozela okuningi okuba khona. Lithi iBhayibheli lapha ku Jeremiah uthi 29 verse 13 uthi you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Uthi uyakungifuna ungifumane uma ungifuna ngenhliziyo yakho yonke. Kusho ukuthi uma inhliziyo ihlanzekile kwenza izinto zibe lula ekufuneni uNkulunkulu. Futhi bese uyamthola futhi. Because engahlanzekile inhliziyo it makes hard. Iba pieces mingahlanzekile. So uma se in pieces akube lula to seek uNkulunkulu kahle. Ngoba ngenkathi uNkulunkulu umfuna kunento ekubizela eceleni. Engathi ufuna uNkulunkulu kunento ezokubizela kwenye indawo. Bese iBhayibheli kunendoda ekwathi kushunyayelwa ehlele eqeqebeni lewindi. Ngala kahle kahle u60% wakhe wokuhlala ewindini ongaphandle. Mase uthi 40% osezwini ongala kushunyelwa ngakhona. Lethi iBhayibheli uma esefikela ubuthongo wazela wawela ngaphandle nawo isindo sakhe njengoba inhliziyo engahlanzekile isindo sakho uma inhliziyo engahlanzekile asibi khona kulento eshunyayelwayo or asibi khona kuNkulunkulu siba kwenye indawo. Umuzo ethi umuntu omunye athi bamosha isikhathi manje akuye emsebenzini. Inhliziyo isindo sakhe asikho la. Silapha emsebenzini. Omunye umuzo ethi kunomsebenzi ekhaya kumele ngiphindele ekhaya inhliziyo ungahlanzekwayo. Ozazi mhlazana wabona intshumayelo ethatha isikhathi eside. Inkinga sokwinhliziyo. Ayikwazi intshumayelo isikhathi esintshumayelo. It's because isindo sakho asikho la ngabe ukhona. Yes, your body umzimba wakho ukhona but inhliziyo yakho ayikho ile mabodeni. So lithi iBhayibheli ngenkathi sizela ayiwelanga ngala kushunyelwa ngakhona. Yawela ngaphandle. Wa inhliziyo inokuxokozela. Inhliziyo inokuxokozela. Akakwazi you can't focus kahle uNkulunkulu inhliziyo yakho ehlanzekile. Akufocusele. Uhlezi umuntu engathi masukuma. Uyobheka engathi yabo ngathi ukuthi ubheke nefoni uthi ubani ozongifonela. Uhlezi ulindele something. One is but when your heart ihlanzeke kahle the only thing oyilindelayo uthi liqala nini izwi. Yabo kuthi kudunyiswa ube uthi engathi ke manje ngavele kuwe ezwini ke manje. Why? Inhliziyo it's pure. Inhliziyo uNkulunkulu umfuna ngenhliziyo yakho yonke. So umfuna inhliziyo yakho basana kukwenza izinto zibe lula. Remember ukuthi ekufeni uNkulunkulu lapha uNkulunkulu akabheki njengamanye abantu. Uma ufunda incwadi yaSamuel oqala chapter 16 verse 17
The Lord does not look at the things people look at. People look at the outward appearance. Abantu babuka kakhulu ngaphandle lomuntu, but the Lord look at the heart. uNkulunkulu ubheka inhliziyo, akabheki ngaphandle. Ingakho zozothi iBhayibheli kuyokusiza ngalo umuntu azuze izwe but alahlele ukuphila kwakho. Why? It's because abantu bajahe kakhulu ukuthandwa abantu, bajahe kakhulu abantu babheka kakhulu ngaphandle lomuntu, but uNkulunkulu ubheka ngaphakathi. The only uNkulunkulu ebheka ingaphakathi lomuntu. uNkulunkulu akabongi njengabanye abantu. Thina singabuka umuntu ithi hayi cha manje emhlanje uyakholwa kanti hey inhliziyo kayibozi inhliziyo. uNkulunkulu lapha kwiziKronike 1 Chronicles chapter 28 verse 9. Uma umfunda uthola ukuthi uJehova uhlola inhliziyo. Lithi uJehova uhlola izinhliziyo zonke. Mase lithi uqonda zonke izizindlo zemicabango. Ngamazi lemicabango emimbi ekhona eqhamuka enhlizweni. Izindlo ezimbi ekhona uNkulunkulu uhlola zona uNkulunkulu. Ufika hlola inhliziyo bese ehlola imicabango. Yizwa uhlola inhliziyo mase uqonda zonke izizindlo zemicabango. Mase uma umfuna uyakufunyanwa nguye. When you see ingabe iBhayibheli isitshela ukuthi thina sikhethe uNkulunkulu singabakhethiweyo. Engathi uNkulunkulu wasifuna, uma simfuna uyena ositholayo. Which means asikwazi ukumfuna akatholwa yithi, uyena othola thina sakhethwa, singabakhethiweyo samukela ukukhetho. So singabakhethiweyo, uma umfuni yokufunyanwa uyokufunyanwa nguye, usho iBhayibheli. Lithi when you seek uNkulunkulu uyokufumana yena uyokufumana, wena ukhethiwe. Why ukhethwa? Inhliziyo. Yabona uNkulunkulu into enhle ngoNkulunkulu. Ingakho ethanda izwe kangaka wanikela ngomfundo yakhe ezelo yonke. Wathi inhliziyo yakho, wathi somfuna uNkulunkulu. Uthi lapha kuEzekiel 36 verse 26. Uthi I will give you a new heart. Ungiyomnika inhliziyo entsha. Kodwa nahle inhliziyo nayo nkiya ibhithi. Unayo ibhithi, unayo but ayihlanzekile. But once umfunile wakufumana, uthi I will give you a new heart. Athi ngenhliziyo entsha I will put a new spirit. Uthi ngiyakufaka umoya omusha. Umoya unawo ukuthi awuhlanzekile kwawona. Uthi ngiyakufaka ingakho lokuguqula yonke into. Uthi ngiyakufaka I will give you a new heart, ngikunikeza umoya omusha. Message I will remove kuwe your heart of stone. Uthi ngiyokhipha inhliziyo yakho yetshe, ngifake inhliziyo yenyama. Yabona abazali umuntu onenhliziyo engahlanzekile akafuni ukuzwa ngamuntu. Abanye ukathi etshelo athi mina never ngekwenze lokho. Awucela manje usabisele amanzi njenge-asha, ngicela uhambise amanzi athi never akuhambisa abanye kade mina ngihamba. Hayi inhliziyo. So lo mkhuleko lo ukuthi dala kimi inhliziyo ehlanzekile, it's very important. Lithi iBhayibheli babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile. Uyabona ukuba inhliziyo ehlanzekile it's a blessing. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekile ngokuba bayokumbona uNkulunkulu. uNkulunkulu uyobonwa abantu abanenhliziyo ehlanzekile. It does not matter ukuthi ukholwa kangakanani.
It does not matter ukuthi ucula kangakanani. It does not matter ukuthi useva kangakanani ebandleni. But inhliziyo yakho ingahlanzekile, you will never see uNkulunkulu. So lithi babusisi kuyisibusiso ukuba nenhliziyo. Uma inhliziyo yakho ihlanzekile kulula nokuthanda omunye umuntu. Uyazi umuntu enhlanzekile uyathanda abantu uzitshela ukuthi uyisiphuphu. Kuzongathi uyisidima cha hayi ngoba isidima inhliziyo yakho ihlanzekile. So ngendlela akuthanda ngayo is because of nayo uzithanda. Uthi uNkulunkulu indlela akuthanda ngayo indlela uNkulunkulu amthanda ngayo. Angithi uthi umyalo omusha thandanani njengalokho nginithandile. So hayi ngomuntu eyisilima, the same love akunikeza lona ebandleni lona thando alithola from God. The same love akunikeza lona ezomakhelwana ilona thando alithola from God. Which means inhliziyo yakho ihlanzekile, uthando alitholayo uyakwazi ukudlulisa kubantu. But uma inhliziyo ingahlanzekile uzomuza umuntu ezonda umakhelwana. Umzoliso ukuthi inhliziyo engahlanzekile inemidlinzi emimbi. Inemidlinzi emimbi. Yonke into ecabanga ngomakhelwane yimbi. Ayikho into enhle abakhona bayenzayo. Bangamuphi rice athi bangibone ngihlupheka yini. Bathenge into amakhaya ibe ningana kuthiwa awunakho phela okusanyamana uthi yini why lo nyama vela kulamathambo. Amathambo athi mina nginika amathambo nginjani mina kodwa yakho ukuthi inyama iningi amathambo mancane. Wa inhliziyo ehlanzekile. uNkulunkulu uyi-challenge lo myalo oqala is because of ubona ukuthi abantu bahlula ukuyithanda bebodwa, bahlula ukuyithanda bona abantu. So it's not easy ukuthanda umuntu uma wena ungayithandi wena. It's not easy ukuthanda umuntu uma inhliziyo yakho ingahlanzekile. So hlanza inhliziyo, qala izibheke wena, do an introspection kuwena before uthina sikhuleke. Before abantu uthi abakhuleke bahlale inhliziyo zabo, do introspection kuwena ukuthi eyakho inhliziyo ihlanzekile yini. Umuntu inhliziyo ehlanzekile, obazali umuntu inhliziyo ehlanzekile ufise kazi ukuthi yonke into yenziwa uyena. Ufisa kazi ukuthi yonke into yenzakalayo uyena ongayenza kangcono. Eyazi lapha nothi ayifundisa umvangeli lapha. Yabo leli verse lafundise ngalo. Mina bengalikhuluma kangcono kunayo. Mangithola bangiyezi ithuba. Hayi inhliziyo. The moment ucabanga ukuthi umuntu into ayenza ungayenza kangcono inhliziyo. Hayi vele ubheka inhliziyo yakho ukuthi ihlanzekile yini. Ngoba uma ingahlanzekile inhliziyo uzohlezi ufisela abanye abantu okubi. Uyohlezi ufisela abantu yazi ukuthi bengawo wena nothi ube yibona. Semvala lesi iBhayibheli phezu kwakho konke okugcinayo. Gcina inhliziyo yakho ngokuba kuyilapho uvela khona ukuphila. We all know ukuthi ube inhliziyo ingaphambi igazi sho so ungasaphili. So spiritually and physically it is important ukuthi we should guide or protect our hearts. Because ukuphila kuvela enhlizweni. So bazalwane kuyilokho nje nginakho namhlanje. Ekutheni izibheke wena inhliziyo yakho uthi njani. Uye ukubheka abantu. Have that prayer ethi create in me a clean heart. Dala kimi inhliziyo ehlanzekile. Siyabonga egameni likaJesu.